Niyaphila bashana bangamalume? Siyaphila. Umalume ngiyaphila nami. Ha, ubani lokwazi ukubuza impilo komunye umuntu? Imini. Oh, Emini. Sengisho igama lakho ubani? Mina. Igama lami uMbalele. Yeah. Bagwamana. Ngifunda grade 4. Yeah. B. Ngihlala eKK Flats. Oh, KK la. KwaDabeka. Yes. Kuzokwenzakalani namhlanje la? Ngifunda eMcuphelele Primary School. Kuza abantu izodlala igbola mase abanye bazoperform. Yeah. Ubani nje nimlindele ukuthi azoperforma kamnandi? Umthandeni. Umthandeni? Abaqobethini. Umthandeni. Dude Mercedes. Aqhubeka ithini? Dude Mercedes. Sidla imali esokise esantini. Yebo. Hayi ngiqhubekela umalume. Ngizwe ngathi icula kamnandi. Cula ke. Ukhona oyaziyo ukuthi Ilalilale. Aya bebe. Ilalilale. Ilalilale. Sibaba bebe. Oh, hayi cha ngiyanizwa niyayazi ingoma kaMthandeni umshovu enkani ngoba nenkani. Yebo, SK. Hey uyamazi wena. Ubani wakethi igama lethu uMbalenhle? Yeah. Ubani wakethi igama lethu uMbalenhle wena? Ogin. Ubani wakwethu ukuthi ngithe uMbalenhle? Yebo. Ubani wakethi igama lethu uMbalenhle? Owaqamba. Mama nobaba. Uma wakho nobaba. Yebo. Babeqinisile uMbalenhle yazi. Yebo. Wena konje chomo uthe ubani? Thando lwethu. Phoswa. Shuthi ke nami ukuthando lwami njengomalume wakho yazi. Yebo. Nazo ke sese KK kuzodlala ibhola la. Yebo. Manje ubani ozokora kuqala nje banicabanga. Thandeni. Ayilaba bazodlala Maybe kuzoba Big Zulu yebo, Big Zulu yakora. Big Zulu noma umthandeni noma Thandeni Big Zulu. Yeah. Big Zulu yakora singambe futhi vele Big Zulu yadlala ibhola noma lekona Mekona wenza njani? Niyalandela ibhola ya? Yamazi uMahu. Yebo, uMahulu ucela nomthandeni SK. Abashafa kuwo. Ilalilale. Sobaya beba. Dakhe ngiyabonga bashana bakamalume. Yebo. Nitshele omabenu ke ntambama baniseshela ivideo enibone kwiZithe production yes. Yebo. Sengoyiposta manje ku Facebook na ku TikTok ne. Ngicela vela sinayo ifoni sasethi. Ha, une phone? Yebo. Kanti ufuna grade bani? Grade 4. Grade 4. Yebo. Uyenzani ifoni? Ngidlala mhlawumbe ama-games o-TikTok, Yeah. o-YouTube. Yeah. Ha. Ubanje umuntu omthanda kakhulu ku TikTok. Into engimthanda kakhulu ku-TikTok ngijwayele ukubuka i-Cheko Family Yeah. noma ngibuke uDuyaza TV. Yeah. Ayo wena mshana kamalume wena. Kulungile ngiyabonga ke bashana bakamalume. Yebo. Nazo.